Umthetho department ungakuvumeli ukushintsha noma ukuguquka kwesimo sezulu ukuthathisa iy'nqumo ezirongi futhi ozoyisola ngazo. Kahle kahle ngizama ukuthi akungathi la khona impilo ingasahambi ngendlela ofisa ngayo noma leyo ojabulelayo ekukhombisa ingqinamba. Bese ubuyele ekwenzeni lezi zinto owafunga ukuziyeka ngenxa yokuthi zikubambezela futhi aseyona ingxenye yempilo yakho. Ngiyabona mina umthetho. Umthetho department number 1, ungaphoqi ubudlelwane. Ofuna ukuhamba mdedela ahambe. Number 2, ungayifisi impilo yomunye umuntu, naka eyakho ulungise yona. Number 3, funda ukuzimela, funda ukuzenzela izinto. Number 4, yebo kona akukho lula, kepha uma uhluleke namhlanje vuka uzame kusasa koze kulunge. Yabona umthetho. Imithetho yokuzivikela number 1, hayi ukuthi yonke into efika emqondweni wakho iyiqiniso. Hluza uhlaziye kahle. Number 2, kuyenzeka ube ingozi kuwe uqobo, kulungise lokho ungabisisa kuwo. Number 3, funda ukubekezela, ulindele okuhle ngempilo yakho. Number 4, zamukele, uzihloniphe, uzisande, uzivikele mihla yonke. Yabona mina umthetho yokuzakha number 1, yenza into ngoba kufanele, ungenzeli amehlo abantu. Number 2, umuntu nomuntu unesithombe esithile anaso ngawe emqondweni, kodwa okubalulekile ilesi osikhandayo wena ngawe nosebenzela nsuku zonke. Number 3, funda into entsha usuku nosuku, ungazincengi, zikhombe first ukuthi wenze lokho kufanele. Number 4, khuthalela ukwenza umehluko unyaka nonyaka, ushintsho liyenzeka. Yabona mina umthetho. Imithetho yamajethi number 1, ukuthi uthola imali sisonke akusho ukuthi sekumele uyidle nathi. Khumbula inhloso yayo ukuthi kungani uyitholile. Number 2, ungatatazeliswa impumelelo yomuntu oseduze wakho noma umuntu omaziyo, akhulazi umngani wakho. Number 3, vikela leyo mcabango onayo ngawo konke onako, vikela lelo bhuku lisebenzele. Number 4, yebo kuyiqiniso ukuthi isinamumva liyabuka, isikhathi sakho siyeza kuwe, kholela. Yabona mina umthetho. Imithetho yosisibethu number 1, ukuzihlonipha qhamuka kuqala kunothando. Uma umuntu othanda ukuzimela nokuzenzela izinto, ungakuthanda ukulawula, phume ebafaneni. Number 2, kulesikhathi siphila kusona unawo amandla okuba noma yini oyifisayo futhi unawo amandla okufeza noma ngabe iliphi iphupho onalo. Number 3, phuma ebanganeni abangakufiseli ukuhle, phuma kubantu abakudlela umoya. Number 4, ungayivumeli ingcindezi engenasidingo. Impumelelo yomuntu oseduze wakho ayingakuthusi, lungisa yakho impilo usebenzele phezu kwayo. Ngiyabona mina umthetho. Imithetho yempumelelo number 1, funda ukuphilisana nabantu, hayi ukuphilela bona uze ukhohlwe injabulo yakho. Number 2, khetha ukuthi ufuna ikusasa elinjani, ulisebenzele nsuku zonke. Number 3, funda ukuzixolela, funda emaphutheni akho uphinde uxolele nabanye abantu. Number 4, ngeke uhlezi uhleka noma ujabule, kepha zazi ukuthi uyaphi noma ubhekephi. Ngiyabona mina umthetho.